Guys, ninjani? Ngithi mina nikuphi? Umama owayethwetshuliwe emngcwabeni kamama uthwetshuliwe, guys. Kanti umuntu othwetshuliwe kuba nzima kanje. Sambheke-ke lo mama nje, wayelabo mama abakholwayo kakhulu eZayoni, yabo, wayekholwa nje, yabo, labo mama bathanda ukushumayela ethi nje, "Mina mani ngingaculi kahle emngcwabeni wami ngiyovuka," yabo, labo mama abakanjalo. So-ke ke esontweni lethu, kanganoma iZayoni zithanjalo yini, but iZayoni zethu, mina engangisonta kuzona, sayithanda ukuhamba njalo uma ngama-weekend, bazoyizama ukuyithola inkonzo esizoya kuyona. So umfundisi uyasitshela ukuthi kumele siyongcwaba lo mama 'cause wayeke efika esontweni ezovakasha. Okay, we're like, "Okay, fine." Kuhanjwe-ke. Ngangumshaya wesigubhu-ke futhi, ngangisayingane, ngangisayivolontiya lapho, so ngangihlala lapha phambili, ngangu-DJ wasesontweni, yabo. Iy'ngane yaze y'hlaliswa laphaya. Shuthi-ke lali ibhokisi libekiwe lapho, umlindelo, sihleli-ke la, mahleli qale kuhenqwe, angazi kwakuhenqweleni 'cause sasisetendeni. Uqale kuhenqwe la ahleli khona, noma ukuthi babenzani, noma bemshintsha, noma babenzani. So thina sihleli la phambili. Mina anginakho ukuthi khona abanye abantu abangale, nginokuthi nje ithina naye, yabo. So ngivele ngibone kunyakaza ikhethini, mase kusodwa kusodwa kusodwa, kube mnandi, but kunalokho amazwi akhe alokho ehlele enhliziyweni yami ukuthi lo mama wathi uzovuka, yabo. Ngisho abantu bengaculi kahle, kuze kube ngathi ungabathethisa. Manje ngisayingane, kube ngathi ungabathethisa 'cause kwakuhlangahlangene nje kuleya nkonzo, kunga, yabo, kuculwa but kunzima, kwaku-hard, shame. Hayi, lentuzeke-ke lo mama lo, oh, kuvele nginyakaza ikhethini, vele ngithuke, ngimemeze, ngihayize, ngiphume, ngibaleke, ngiyokhala phandle. Hayi bo, bengilandela, kuthiwe kwenze njani? Ngithi mina ngithukile, bengitshena ukuthi uyavuka and sahlelayo, yazazi ingane ihlaliswa lapho phambi kwalo ngqo ibhokisi. Nalokho nje kwakungi-traumatize 'cause mina umngcwabo nje ngiyawusaba, namanje ngisawusaba umngcwabo, nemilindelo ngiyayisaba nje. Sidalo sami, makade ngisemngcwabeni nje, udlala nje engqondweni yami mhlawumbe isonto lonke before nje kuphele. So nje ngiyayisaba, noma ngile ngimalale kude, angifuni ukubona lutho. Okay, fine. Lentuze kumama, ngiphume, ngibaleke, ngikhale, ngiyohayiza. Hayi, bengitshela, hayi bolungi, akuyena. Ngisho ukuthi bengitshela yena bo, sengithukile. Hayi, ngibuye ngingasahlali phambili, sengihlalele ngemuvanyana, but zonke zamavolontiya sihleli phansi la phambi kwakhe. Okay, fine. Kuhamba isikhathi-ke kuze kufike la umfundisi eshumayela khona, but kunzima ukubone into enzima leya nkonzo yalowa mama yayingahambisani nento ayeyena, because kuthiwa inkonzo yakhe efana nawo yayingafani nayo. Okay, fine. Kusontweke, kusontwe, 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 but nje nginaleyo nto elokhu ingishaya, uvalo lokhu lungishaya lokuthi ngisasuswe yileya nto, yabo, eyenzekile. Okay, fine. Kuthi kusanjalo, kuthi kuyalentuza nje, kuvedane emlindweni, vedane kuwibhokisi, angazi babebamba benza, livele liwe, livuleke. Melivuleka, evela umama, but nje ewuyena, yes. Hayi, bethukeka abantu, vele uphela umlindelo nje, kuhanjwe-ke. Thina ngoba sasihlala kude-ke, sasigibele amatekisi nje siyongcwabela mama, kuthiwe kuzolalwa. Sengisaba ngisho ukulala kulelo gceke, inhliziyo ithi iyabanika, inhliziyo yami, uvala indlela olalungishaya ngayo. Okay, fine. Kuqhutshekwe-ke, kuvele uphele nje umlindelo, yabo nje, kukhalwe, kube nosizi nje, liqale phansi ukuthi awuyenziwa yini yonke lento, yabo. Mina nje kunokuthi ngoba baculi kahle, ingakho kuvuleka amabhokisi. Okay, fine. Hayi, kushaya isikhathi-ke, kuthiwe kwenziwa umngcwabo-ke manje, seku-next day. Basifika next day, guys, umuntu othwetshuliwe inkinga, and I don't understand why iZayoni zingayibambanga leya nto leya, 'cause iZayoni ziyakwazi ukuhlola izinto, ziyakwazi ukuyi-check izinto eyi-wrong, but laya they couldn't track it baze bayithola ekugcineni. Hayi, kuthi kusanjalo, vedane kube umngcwabo kulungiselelwe. Ngiyasaba bafethu, ngiyasaba. Hayi, mina lapho uDJ esontweni, ngishaya isigubhu somusha, ushaya isigubhu, kumele ume la impela ngaphambili, uzo-hype abantu. Hayi, ngihambe-ke bafethu, mesihambe kusontwe-ke, sekuyisemini, kusontwe, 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 iculwa ingoma yakhe, akusafani nayizolo, kuya ngokuqaqeka, but akakaqaqeki, iculwa ingoma yamama, kusontwe, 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 kusontwe. Hhayi, uthi kusasontwa kanjalo, vedane kuwe, angiyazi mina guys leya nto, kuwe, yabo, kwakubekwe lento le engathi iyinsimbi yamadlela aluhlaza, kube kuyinsimbi lezi zakhona lezokuphatha ibhokisi. Angazi yapetuka kanjani leya nto, kuvele ukuthi phahla ibhokisi, kuvuleka isicabha. Mekuvuleka isicabha, kuvele kuphuma inyoni indize. Hawu, makuthi umama akekho ebhokisini, khona inyoni, inyoni yandiza, sonke sibuka, yafly inyoni. Hayi bo, bezamuyeke bekhiphe nezibhamu, abanezibhamu bezama ukudutshula, lokhu indiza la, indiza inyoni. Angikholwanga bafethu, niyeza nani, ngiyazi ukuthi ngeke ngikholwa, bahlezi ngithi nginamanga, kodwa lento engikhuluma iyiqiniso. Kudutshulwe mfethu, kuzama ukudutshulwa le nyoni, inyoni ayidubuleki, indiza inyoni, ishindiza, ihambe iyosithela. Caca ukuthi kuzongcwatshwa bani-ke manje? Akasenaso-ke isidumbu-ke nje sokusingcwaba. Hayi, kube muncu la ekhaya, kukhalwe la ekhaya, kukhalwe la ekhaya. Hayi, izayona ihlangane, kuthiwe ngeke akukhulekwe, kukhulekwe, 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 kukhulekwe. Mase yakhuluma-ke oyedwa ayekwazi ukuprofetha-ke, asho ukuthi no, lo mama lo akashonile, lo mama uthwetshuliwe, lo mama waxabana nomama thizeni, mexabana naye lo mama and umama bakholwa naye wesiphathi, umama bakholwa naye, wamsongela, angazi wathini lo mama lo. So njengoba eshonile, hayi ukuthi ushonile, umama uthwetshuliwe. Hayi, kuthandazwe, kuthandazwe, kuthandazwe. Cokuntshena ukuthi lowo mama lowo akakaze ezitholakale. Lowo mngcwabo waphelela khona lapho, akekho nowabakhini nanokuyodla lokho kudla, 'cause nje kwavele kwaba yayazi into engachazeki, angikwazi ukuyichaza le nto eyenzeka lapha. Hayi, kwathiwa-ke kuzokhulekwa, kuzokhulekwa, kulokhu kuthiwa uzobuya, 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 kuzokube namhlanje akaze aze aphinde atholakale, akaze kuze kwenzeke lutho, akaze ezengcwatshwe, ingane zakhe ayikaze ziyithole i-justice. Guys, kuyathakathwa ngaphandle, like yabo, uma ungawazi umthakatho, mina ngawubona laphaya, angeke ngisho ukuthi wawukuphi nendawo umngcwabo. Hayi-ke guys, kwavele nje kwaphela kanjalo-ke ngomngcwabo, kwamuncu nje, kwamuncu. Like leya nto leya angazi ngoyirabha kanjani engqondweni yami, 'cause nje ngisanayo. And esontweni lethu kakona lamasonto afensi engangisonta kulona, so baba ngeke bekwazi ukusisa for i-counselling, but I feel like sasidinga nje sonke thina esasilapha i-counselling ney'ngane zakhona. Kuningi nje, kwakukuningi, sahamba singadlanga, sesithukile. Ngayisola nokuthi bengiyaphi, ngangalala ekhaya ngalelo langa, ngangivele kuhlale yonke ifilimu ngaze ngahamba, angisazi kwakunani khona la, kwakunento khona noma kwakuyini la kulento le, kwakuwumfundelo, ngaze ngaya emfundelweni ngeze ukuthi ngingalali. Kwakushubile, ngikhala, ngithuka ebusuku njalo, ngivele ngivuke ngihayisa. Hayi bo, ngaze ngane-trauma.